Sosayo yena ke lo Anelisiwa kwaMayeza intokazi eqhamuka la kwi Black Life TV ngiloke ngibaqoqa abalandeli beBahubhe ngifuna ukwazi ukuthi abalandeli bethu bahamba ibanga elingakanani ukuze bezosupport ama-artists ethu mama sawubona njani Yebo ngiyaphila njani ngiyaphila bengicela ukuthi uzazise kubabukeli mina nginokwazi kanzimande ngiphuma le Eastern Cape support uBahubhe ngiyamsanda kakhulu Eastern Cape engifisa ukwazi nje ma ukuthi ngale kwaBahubhe bakhona yini mhlawumbe abanye ama-artists azomsupport ofisayo enolangazelela ukuthi wabone namhlanje yebo bakhona Sanibonani. Aye Bahubhe aye. Elubona u7 phezulu. Velu ole misa. Hamtatilo sosima. Hela mafu anasemani ayamtito. Hela mafu anasemani ayamtito. Bafethu ngizobongela insizwa uBahubhe indlela sekhule ngayo ngiyamazike la kudala ezabalaza la ukhule phambi kwethu so ke simshayela ihlombe ukuthi ukubona kwakhe ukusebenza kanzima ngithi bafethu sizobamkhize sibongele kakhulu kodwa ke ngizofuna imali yami ke la kuyona iyangikweleta yanginika intelezi athi ngiyochela emabhidi ukuze izowina mayisuwinile ayisangiboni nje ayisangibheki isidalo Bahubhe ngicela imali yami mfowethu nama ngazi malini kodwa nje imali yami yona ngiyayifuna ngoba ngakunika ngadayisa abantu bangakithi nganika wena intelezi yokuwina ngahamba lapha ngakuchelela awusangibheki manje mawusuwinile ngiyayifuna imali yami mina ngawina ngangimthumile ukuthi ayongibhekela ukuthi ayikho into ezophazamisa angishongo ukuthi afika chela ngenxa yokuthi negama liyasho umfene ethakatha nini ezinye zithakatha nini uyabona ukuthi bewugcina umsebenzi wakhe ayiwa mina nginacala Qhosha lesimali yami emasidi hayi le ukuthi ngikhokhele wena ibali iphelele ama-CD zawu10 ungazi ukuthi ukoleta imali yama-CD ibali awu10 Qhosha Lendidane nkosi
Bicho. Ah, Pamatobaza. Oh yeah. Ikuphelelisi wamalo. Ngitshela mina. Ikupheziwe konke kimi manje. Ngitshela mina. Ikuphelelisiwe yeah. Ngitshela mina. Ikupheziwe konke kimi manje. Ngitshela mina. Hey, naze nabahle workshop. Unkulunkulu wami. Kodwa abantu bakababa. Cha Nkosi yami awamaningi amazwi ngizothi nje bhuti Bahubhe. uNkulunkulu umntaka baba akuqhubezele phambili noma ngabe nini. Ngiyabonga abafowethu ukuthi niphumeni bebaningi kangaka nizokweseka ubhuti entweni enhle kangaka asenzela yona ukuthi nize nizombona live la ekakhona njengamanje. Ngiphinde futhi ngimbongele ukuthi nasemabhidi aphinda aqopha umlando futhi. Angithi uqophekile umlando. Uqophekile umlando emabhidi. Wenzekeni? Wenzeni? Ukube beningekho bezowuthathana. Niyayibona ukuthi nibalekile. Yenzani ukuthi nande futhi nimeseke bafowethu niyezwa. uNkulunkulu azanibusise ngiyanithanda niyezwa. Uphi ubhuti uphi? Oh. Sanibona bhuti umkhizi. Yebo bhuti. Injani? Ngiyaphila mfowami. Uzizwa unjani kunje? Sizwa ngathi ngikolinye izwe nje. Ngathi ngisezulwini. Usezulwini? Angaze ngijabule kanje emoyeni wami. Bafowethu, uyazi kube kushuthi khona umama wakhe ngabe uyakhala la. Wavela wakhala ngempela lo mama, yazi uyazwela. Awumnika iCD, ngicela unikela lo mama iCD. Ophethe iCD, uphethe iCD. Apha ama CD. Wavela wakhala ngempela lo mama. Ngicela unikela lo mama iCD. Yathina ngoba samazwazi unyaka sey. Usekhathazile lo, animlethela ke manje sport. Watshela ubani ukuthi insizwa zikho ngakithi. Nanzi aniboni. Zakhuma ke manje. Ay, memkhiza ngisafuna kwalento.
Bye.